Nazareth ngiphinde ngikhethe inkosi uNyazi lwezulu amen. Umkhuhlane ungicakele ngiyawuzwa. Kepha uma uNkulunkulu esasiphilisa nje kufanele uNkulunkulu sikhulume ngaye amen. Nazareth ake ngithande ukuthi uma silapha esontweni wonke umuntu usuke ekulungiselele isabatha kusukela izolo ngolesihlanu. Wonke umuntu wazazi ukuthi namhlanje kungena indaba enkulu yayisabatha. Kufanele sizilungisele siye esontweni namhlanje. Njengoba siba ningangaka amaNazaretha size kuNkulunkulu wethu uShembe uNyazi lwezulu amen. Shembe amaNazaretha ngoba ngicelile ukuthi lawo mazi engizonipha wona ebe mabili nje bese ngihlala phansi ngoba kuvume yena uNkulunkulu uNyazi lwasezulwini amen. Ngicela ningifundele uJohn ncwadi John 16 verse 32 tena lapho 33. Ushembe amaNazaretha uyindaba enkulu ukuthi sonke
ngiphatheke kabi ke mina uma sikhuluma ngoShembe wonke umhlaba bese kukhona abantu abangakamazi uShembe ukuthi uNkulunkulu. Mase imfundile ifunde ba. 32. Ncwadi kaJohane 16 qala evesini la32. Bhekani isikhathi siyeza. Bhekani isikhathi siyeza. Yebo sesifikile. Yebo sesifikile. Lapho nyakuhlakazeka nonke. Lapho eniyakuhlakazeka nonke. Niye kwabakini. Niye kwabakini. Ningishiye ngedwa. Kepha ngingedwa. Ubaba unami. Kepha ngingedwa, ubaba unami. Nginitshelile lokhu ukuba nibe nokuthula kimi. Ukuba nibe nokuthula kimi. Amen. Manazaretha, lesi sikhathi esikuso manje isikhathi sokuthi wena uzaze ukuthi uhamba kanjani emhlabeni. Ngoba siyofika leso sikhathi bantwana bakaNkulunkulu. Sofika leso sikhathi uNkulunkulu esekukhumbula. Ungaze emhlabeni uhamba ziphi zona izindlela okufanele uyihambe. Ushayembe Manazaretha wehla emazulwini wazoba abantwini sambona sakwazi ukusondela kuyena. Ngiyakhumbula ngesikhathi kufika inkosi inyanga yezulu lapha ekhaya ngakithi. Yafika inkosi inyanga yezulu wathi Manazaretha wabuza. Wathi Manazaretha nisho ngani ukuthi uNkulunkulu? Sase bathi bamphendula Manazaretha bathi hayi Shembe sibona imisebenzi wakho ukuthi wehla emazulwini wazoba abantwini uNkulunkulu. Inkosi yaphendula yathi inkosi ningakwazi ukuhlala noNkulunkulu njengoba ngihlezi eduze kwenu kanje. Shembe uyifihlile Manazaretha. Amen. Shembe uyifihlile. Fihlile Manazaretha ngoba thina siyakwazi ukusondela siyobika kuNkulunkulu. Siyakwazi ukusondela siyocela lokho esikucelayo uShembe bese ke uyasipha lokho esikufunayo kuyena. Ngiphe baba Yezi Kebe Oh Yezi
njengamanje isentabeni zangakithi le ephakathini empande lapha ekhona. Lapha empande kade ke sagcina amaNazaretha mangaphosisi ngigcine ngayo inkosi inyanga yezulu. Sagcina ngenkosi inyanga yezulu ngangisafunda amaNazaretha isikole. Lapha engaphila khona njengoba ningibona engaphiliswa yona inkosi yamakhosi inyanga yezulu. Amen. Manazaretha lapha yana kwangabi kanje esontweni. Wawusathola isikhathi lapho usakhuluma khona nobaba noma uyohamba uyokucela lokho okucelayo. Uma nje kuvuma enhlizweni yakho uvuma ukuthi ake namhlanje ke ngiyonikela namhlanje. Bese ubonana nonkosi yamakhosi ushebe Manazaretha. Kwakusekhona lelo thuba lelo elikhulu bantwana bakaNkulunkulu. Engikhumbula kahle Manazaretha ikhona lapho engafunda isifundo sokuthi uma uyiNazaretha kufuneka uhamba kanjani, uhambe yiphi indlela. Manazaretha kuloyo nyaka loyo Manazaretha ngizwile nje izolo uma sikhuluma nabanye sikhuluma amaNazaretha ngokwakhiwa kuloya muzi. Ezweni ngapha ngakithi kunzima amaNazaretha imizi kababa ihamba kancane. Kepha uNkulunkulu uyabakhumbula abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Amen. Ngicela uamen esontweni ngoba kusesontweni. Amen. Mhlawumbe nalokho okumphethe kuzodlula manje vuma kakhulu ukuthi amen. Ngoba sisesontweni. Ngiyazi ukuthi ayadlala ama-team namhlanje. Cela sifocusane lapha esontweni namhlanje. Amen. Amen. Ngiyakhumbula amaNazaretha wathi uShembe uma ngiguqa phambi kwakhe inyanga yezulu. Ngaguqa ngingumfanyana wakwaNdlovu nje amaNazaretha. Ngizizwa ukuthi angiphilanga kahle emzimbeni wami. Ngase ngiyabika amaNazaretha. Uma ngibika enkosini inyanga yezulu yase ngithi mfana phuthuma uyelapha na ko anti ngaphandle kwamatshe. Kwakusadayisela ngaphandle kwamatshe njengoba amatshe lapho anti bebehlala lapha yangaphandle kwamatshe. Wathi ngiphuthume amaNazaretha ngiyothenga uVaselina. Ngaleso sikhathi ishumi losheleni laliselikhulu uManazaretha. Wawusathola noVaselina walapha ekhaya ngaleso sikhathi. Manje uVaselina uso60 rand. Ngahamba ngayothenga amaNazaretha uVaselina. Mangi uthenga uVaselina ngase ngiyakhokhoba amaNazaretha ngayoguqa phambi kwenkosi inyanga yesizulwini. Lapho ngambona khona ngokuthi uShembe uNkulunkulu kimi. Ngoba mhlambe wena ngakuwe ukhona ukuthi uShembe hayi kusekhona omunye osambhekile kanti hayi uShembe ikhona amaNazaretha munye. Amen. Cela amen esontweni. Noma ngazi noma ngivala inkonzo ngoba nikho esontweni. Manazaretha ngase ngiyaguqa ngiyanikele ngase ngiyabika enkosini mase ngibikile abuya noVaselina amaNazaretha wase utifa wathi uVaselina ngawubamba ngendlela engangiubambe ngawo. Wayesethi inkosi yamakhosi uVaselina ubambe kanje ungabubamba kanje. Ngiyabafundisa ke nabawunikela bazobusisa amafutha. Ngithatha lapha enkosini inyanga yezulu wathi uVaselina mawubusisa kufanele ubambe kanjani ungawubambi nje ngathi unika umfweni noma unika udadewenu. Ngase ngiyawubusisa wase ubusisa inkosi yamakhosi uVaselina yase yangitshela inkosi inyanga yezulu wathi mawulala bogcoba bese yawukhotha noma futhi uvuka ekseni bese yawukhotha bese yawugcoba futhi lo Vaselina. Konke lokho okukuphethe eManazaretha kuzodlula. Amen. Wathi kuzodlula eManazaretha kulento eyayingiphethe kangaka ngangiphethe umlenze. Lo mlenze ngiyakhumbula eManazaretha ukuthi kokuqala kufika ngangivuka ngiye esikoleni ekseni. Ngathi ngiyavuka ekseni esikoleni ngashaya phansi embhedeni. Ngashayeka phansi embhedeni kulo mbhede owawusekhaya
owamthala phela ngeke ulale nje umphethe nomfana ekhaya umphethe lomkhulu umphethe kababa umphethe amen amen noma ndoda ngicela ningalala esontweni noma ngihlabelele khona nizovuka inkosi yehla ezulwini yene yaba Otoeva Yevatwi Yezela Sina Wone Asemanza letha kawenza umsebenzi owuthe ubaba angiwenze lapho engabona khona ukuthi sengisindile bantwana baNkulunkulu ngabona Manazaretha kulahleke inkomo ekhaya ngiyithanda ukuyikhuluma le ndaba ngoba mawunabazali abaqotho ekhaya bese uyabahlonipha abazali umvuzo wakhona uyaphumelela amen umvuzo wakhona uyaphumelela ngase Manazaretha manghamba zalahleka inkomo lapha ekhaya sasishaywa ke thina lapha ekhaya kwanele kwashona ubaba nje ngo85 mhla ka22 July kwasala umale ekhaya makusala umale ekhaya asangakuthola ukujabula sathi sasitshela ukuthi hayi sokulula ngoba sekukhona umala wayifaka induma ekhaya wayifaka induma ekhaya engikhumbula kahle ngoba ngisho ukuthi lapho engayibona khona ukuthi hayi mhlawumbe sengisindile kodwa ngakethembi ngoba lento lena ngiyayizwa kusebhlungu phakathi komlenze emathanjeni kimi base Manazaretha zalahleka inkomo umaloko wayiqondana ngisasiyishumi lesizwe ekhaya kodwa umali wayiqonde kimi wathi ayifuna la inkomo zikababa kalandiwe ziphelele baba kalandiwe uyeke lo phambi kwe abangamazi umkhokheli ulandiwe wathi ifuna inkomo zikababa kalandiwe iphelele la isibani ngothilwazo mayethi umayi mayesethi ngothilwazo wayesho ngaphela eqinisile yo ngizazala ho mathe nabazala ababebhozile manje bethi asithi zela amablamane ekhaya ngoba phela babuya letho benza sensinga lapha babuya khona uma sithi nje sisitshela lesisodwa sisehlathini sithi hayi selikwatile iblamane amanje bashala ihlaba manje siqiza manje ninikini ikhanda manje beshala ehlathini zomlomo ngase mphuma abantwana bakaNkuluNkulu uma ngazi ukuthi uma wengababheki bonke abafana ekhaya ke ngithande lenkulumo ke ngikhuluma ngoba ngilapha nje khona uthando labazali bese ziyalahleka ziphuma inkomo zithi ziphi inkomo zikababa ngiyifuna la ngothilwazo ngase ngikhumbula amafutha ami ngendlela engangigula ngakhona mangikhumbula amafutha ami engawabusela inkosi yamakhosi inyanga yasezulwini saziphuma ke thina singagezile sihambe siyofuna inkomo ukugeza nje kwakukugeza nje makuthi siye esikoleni suke lapho sihambe siyodlala amabhola emagroundini aphuma ngawathi lamafutha Manazaretha ngase ngiyaphuma ngikhumbula kahle ngacasha ngodonga lwendlu mangicasha ngodonga lwendlu ngiyathandaza umthandazo engangwazi ukuthi ke lo mthandazo ngiyazi ukuthi ushepha uzowuzo noma ngangakwazi ukuthandaza angithi inkosi ngiyacela Nkosi lapho engiyakhona ngicela ungivikele nanka namafutha Nkosi yamakhosi sengwakhothile ngiyawakhotha ngicela uzungivikela lapho engiyakhona kwakusho ingane encane Manazaretha kodwa yayifuna ukuphila baphuma ke Manazaretha ngaphuma ubayekile bonke umala lapha kakho uqonde mina ngqo
ngase ngiyaphuma ngihamba ngehlathini. Mangifika ehlathini maNazaretha ngafika ngayibheka inkomo zika baba inkabe ezazinkulu oThembitshe noJamluji no Sangoma kwakukhona obaba babeqamba kanjalo inkomo. Singakhumbula zayibuya emfuleni zayibuya ophesheka emfuleni zokha amanzi ophongolo. Mayifika zokha amanzi ophongolo sasihamba nobaba sasibophela inkabe ezinkulu. Sasithi ubaba sahlakana neSangoma sesiqhamuka lapha iSangoma wayesayikhuza baba wathi Sangoma wathi uyasithatha iSangoma sathi hawu Ndlovu biza mina ngathi cha hayi wathi baba kambize wena ngibiza inkabe engibophela isibayeni. Wakusho ubaba ngoba inkomo zakudala zayibiza zathi ngamagama. Zathi mayiphuma ayibona inkomo zika baba lapha ehlathini. Ayibona iyayinempondo enkulu uThembitshe. Ase ngiyibona ngathi nazi inkomo lapha engiphi mangibona eyodwa ngazi ngibona zonke sobe seyiphelele. Base ngiyathandaza ngathi sengiyitholile ngingedwa ngithandaza umthandazo omncane kodwa engazi ukuthi uNkulunkulu kanti uyawuzwa lo mthandazo. Ngathi mase ngibuya nazo silahleka iviki lonke. Mase ngifika uma sengifika kunomuzi lapha kwayihloniphele imuzi yaqanja amagama amadoda. Amen. Ngicela amen esontweni. Amen. Umuzi yaqanja amagama. Kunomuzi lapha na kwama uphakathi ongeke wasekhaya kuthiwa kwayihloniphele. Lapha kithi engikhona kusemvelo. Amen. Zathi mayiqhamuka ngemva komuzi wakwayihloniphele inkomo zase ziyakhala zizwa iphunga lalezi eziye kade zagcinana zase ziyakhala ngazisho nami ngathi hayi omadoda ukuba ngangushaka ngabe ngabuya nayo ingwe ehlathini. Ngoba kade lezi inkomo zalahle ngabe ngabuya nayo ingwe kodwa ngoba ngabe sebayize manje ekhaya ukuthi hayi kuyiqhawe ngoba nangu bese buye nazi inkomo zikayise ebaleni. Ngathi ngakawudluli nje umuzi wasekhaya emncane lapho wayihloniphele ngathi ngakadluli khona ekhaya enkulu encane ngase ngishaya phansi maNazaretha. Ngase ngishaya phansi kanti uma uphakathi uyangibona wase yathumela ingane bathi gijimani nizombamba gidulele thala amafutha akhe awavusisela inkosi inyanga yasezulwini. Bakijima maNazaretha bakijima namafutha bathi uphuma wakijima nomalo wathi kwenze njalo wathi hayi usewile. Wathi usewile maNazaretha umlenze awusabonakala umlenze maNazaretha ewungiphethe lento eyayingiphethe waqhamuka ngathi inkwantshu wonke umlenze ungawuboni ukuthi usholephi. Lo mlenze lona uzubone ngonyawo bewudonsa ukuthi ungafinyeli lo mlenze ongiphethe bawudonsa oma bawudonsa nabafethu ukuthi ungafinyeli. Kukhona into engangibona isilwane bantwana bakaNkulunkulu. Ngangibona isilwane. Lesilwane sasidla ukudla kwaso. Makudla ukudla kwaso lesilwane mina lo mlenze wami masiyawuphazamisa lesilwane. Uma sesiuphazamisa lesilwane bese siyangibamba lesilwane bese siyanqamula lo mlenze lena. Ingakho wawufinyela maNazaretha. Amen. Yasethi inkosi inyanga yezulu lamafutha lapho ngeke zephele lamafutha ungakwazanga ukusinda. Nkosi Thixo uno usa usaya umela Zatheleka ekhaya inkomo zikababa inkabi zikababa waseyeza kimi uma ongizalayo wayefetha hayi ngizobonga siphelele inkomo zikababa kalandiwe
lapho inkomo zikababa kade zalahleka mhlambe inyanga mhlambe zalahleka zabona sasisibona ukuthi sehambile sebeyintshotshile inkomo zikababa zabona lapho seyicwebezela seyishayina inkomo zikababa yakhumbula enye indoda yathi lezi inkomo lezi uNdlovu yini akazipha zona njalo inkomo noma siyamadiphini inkomo zikaNdlovu ziyacwebezela inkomo ufune kuyinake bantwana bakaNkulunkulu ingane esizalayo njengamanje inkomo impahla seyikhala siyaziva ngapha nangapha ususuzwa ngocingo sebebikela bathi khona inkomo esifile sasinaka yayingekho inkomo efayo thina ngalesi sikhathi sethu yayingekho inkomo efayo ngalesi sikhathi sethu ngoba sahlezi nabazali abaqotho yebo ngisho ukuthi nathi asikho qotho kepha ingane esizala ze new generation manje engane khona ingane ezingakunaki okwakwenze obaba kanti kwakukuhle kwakuyimfundise yobaba zabuya kanjalo ke inkomo zikababa ekhaya eNazaretha ngase ngibona ngase ngilinda abantwana bakaNkulunkulu ukuthi lesi sifo lesi esingiphethe sizophela kanjani kanti ngase ngizwile ngabona ngathi awushebe ngoba wafika kimi ngalelo suku ngabona inkosi yamakhosi inyanga yezulu idlula ngathi hayi namhlanje ngoba kudlula ushebe namhlanje konke kuzophila amen nami nomhliziyo yami izophila nomoya wami uphile abantwana bakaNkulunkulu amen sengizohlala phansi abantwana bakaNkulunkulu njengoba silapha abantwana sasizela kwa uNkulunkulu njengoba silapha uNkulunkulu inkonzo ibambile entabeni zasempande njengoba silapha aManazaretha onke aManazaretha alindele amazwi aphuma njengoba ngikhuluma kanje alindele ukuthi intambama bese bayimunyunga inkonzo abantwana bakaNkulunkulu cela ufunde incwadi beyimunyunga inkonzo abantwana bakaNkulunkulu ukuthi nje bekuthiwa esontweni sakhula kanjalo afunde khona lapha ade ifunda khona awufunde lapha ade sifunda khona evesini verse 13 sesiyayimunyunga inkonzo ukuthi inkonzo kodwa ntambama ekseni kusula ekseni ntambama ibiphethe ubani ubekhuluma ngani lawo nkonzo sakhuluma thina siphethe obaba bethu abazalayo oNorwich omagubani balapha na eShowe ebebesibuza ukuthi ke noma beyiphethe inkonzo ukuthi lapha njoba sesingane bekuzwakene ekutheni esontweni utheni umshumayeli ade ephethe inkonzo utheni umfundisi ephethe inkonzo utheni umvakela ade ephethe inkonzo bese sihlala phansi bese yatsibuza ukuze sazi ukuthi ke njengoba ade sisesontweni ziphi lezi zinto ekade sizwile esontweni sesithulela abantu abadala esontweni sikhuliswe kanjalo abantwana bakaNkulunkulu funda ba kepha esefikile lo umoya weqiniso kepha esefikile lo umoya weqiniso wonifundisa iqiniso lonke awuzikhulumela okwakhe kodwa lokhu okuzwayo wokukhuluma antshele lokho oluzwayo amen sakhula kanjalo abantwana bakaNkulunkulu ukuthi ushembe kufanele simazi ukuthi uyini ukuthi ushembe kufanele sazi ukuthi la emhlabeni nasezulwini uNkulunkulu amen la sohamba khona ushembe laba emnyameni nasekukhanyeni nasemotweni esesiyigibelayo imoto esanika uyu ushembe ukhona kulezo moto amen kufanele sazi iManazaretha sithi masithi ushembe uNkulunkulu lokho akujiki siyongena egodini lokusaphakamisa izandla sithi ushembe uNkulunkulu uyathanda noma ungathandi amen angithi ngihlala ngikhuluma njalo zonke izinsuku ngithi ushembe uNkulunkulu njengoba omama besibona omama uma beqhamuka lapha omama abangakholiwe bese bethi hayi indoda ngoba ushembe ukhetha lowo muntu nalowo muntu ekhaya linye bese lowo muntu nomuntu bese kwazi emndenini wakubo ufundise ibona bese uyalandela umndeni wakubo
ushembe ufuna ukhetha umuntu oyedwa maNazaretha. Mhlawumbe lapho uze wedwa umndeni wakini usekhaya. Mhlawumbe lapho uze wedwa umndeni wakini awukholwa. Ushembe uNkulunkulu onjalo bantwana bakaNkulunkulu. Kepha ekugcineni kwakhona lokho ushembe uzobaqoqa bonke amandla esekunike wena wedwa ufikile bese siyababona nabo sebelapha kule nkundla esikuyona. Ushembe uNkulunkulu onjalo bantwana bakaNkulunkulu. Akaze ngizwe wakhetha ubaba ekhaya. Wafika wakhetha ubaba kodwa izwi lendoda ekhaya liyalalelwa. Izwi lendoda ekhaya, indoda uNkulunkulu emndenini wakubo ekhaya. Amen. Uyathanda mama awuthandi kodwa indoda uNkulunkulu ekhaya, umthetho ushawa indoda ekhaya. Thetha ushawa indoda ekhaya. Noma ungafika umama kodwa awunalo ilungelo lokushayela undoda umthetho ekhaya. Awunalo ilungelo lakho. Wathi abasekhona into yokuqala isahluko ngeseshumi nanye ivesi ngelesithathu. Amen. Kepha ngithanda ukuba nazi lokhu. Kepha ngithanda ukuba nazi lokhu. Inhloko yendoda inguKristu. Inhloko yomfazi indoda. Yabo. Kunjalo bantwana bakaNkulunkulu. Lapha manje esikhathini samanje kuthola ukuthi ke i50-50 ayikho i50-50 la isontweni. Ayikho i50-50 ekhaya lendoda. Njengoba indoda umkhulu wakhe yoshiya indoda, naye futhi yoshiya indodana, ezoba indoda ezoshaya umthetho lapha ekhaya. Indoda iyona ebheka umuzi ukuthi konakele kuphi, ikuphi lapho efuneka ilungise khona. Esikhathini samanje sinjani? Siyahamba siyonikela kuNkulunkulu. Thola ukuthi siyonikela kuNkulunkulu khona ngingasahambi kahle. Thola ukuthi manje akusalungi kahle. Indaba isele ekhaya abantwana bakaNkulunkulu. Indaba isele ekhaya. Yini nginayo ekhaya kungalungi? Yini ingane zethu ekhaya zingayi emasontweni? Yini ekhaya sithi siyawakha umuzi ungakheki. Sithi siyakhala emakhaya kungaganiki. Indaba isele ekhaya abantwana bakaNkulunkulu. Shembe uyasikhombisa abantwana bakaNkulunkulu ukuthi ke la emhlabeni noma uyindoda kufanele ukuhambe kanjani. Umama kufanele ukuhamba kanjani. Uyasikhombisa uNkulunkulu wethu. Ngiyababongela ke mina. Abazali abazathi babekhuluma noma nezingane zabo. Abazali bakhulumeke izingane zikuswe. Abazali ukuthi mawusesontweni ingane zabo ziseduze kwabo. Ngithi labo ngiyababongela. Ngoba ngishilo nasekuqaleni ngathi siyeza isikhathi. Ujabule mawuyindoda, ujabule mawumama. Ingane yakho uma isifika ethubeni lokuthi lokugcina siyavalelisa lapha ekhaya. Isiyahamba siyemkhwenyane. Mayifika kumkhwenyane ifika ithatha izaluleko zalapha ekhaya eyayikhombiswa ubaba nomama. Ewathi mabeyiluleka lengane yazihamba nazo. Ngiyakujabulela labo bazali labo. Ngoba kuthona isikhathi bantwana bakaNkulunkulu esizofika. Uthi umthetho waleli bandla uma umuntu engasonti akafundela nencwadi efundwayo emathuneni. Mhlawumbe wena uzophatheka kabi ukuthi kungane yami ingane ingafundela incwadi mase kufika umhlawuphela wayo. Hayi maNazaretha. Kufanele sihambe ngomgubho kaNkulunkulu. Ngiyamthanda maNazaretha ingane yomuntu uma isiphuma isihamba iyogana insizwa
insizwa bese ngiyobuka lapha engibuka khona mase ngibuka amaNazaretha bese kuyaphenduka ngithi uNkulunkulu oshembe nyazi losezulwini lobu buhlo obungaka wena wabona ngoba uNkulunkulu wasezulwini wakhayisela thina abantu basemhlabeni lobu buhlo obungaka amaNazaretha sizobuthini thina ngoba siyahluleka ukwenza sobuthini thina bese siyahluleka ukwenza ingane mayisiphuma amaNazaretha beyalile ubaba nomama uma isiphuma uma sisesicawini amaNazaretha ingane yomuntu eyikwazile ukuyiphatha yayintombi yazi yawufika lapha emzini wayo isihlabelela amaNazaretha hlabelela baba Nkosi ya makhosi ya makhosi asi sawa kotina tena Bampo fana isisho njalo ingane yabantu isiphuma nommese wayo isiphuma isizovuma insizwe siphethe ihlangu sayo isiyobheka bese siyathula siyabuka umsebenzi kaNkuluNkulu ukuthi kufeziwe abantwana bakaNkuluNkulu kusuka sakufeziwe ingane yakho isiphuma wena baba nomama usuyishaya ifuba lapho ushaya khona isifuba ukuthi hayi sakufezekile kuhle lokho awu banazaletha uNkulunkulu kuphambi kwethu konke njengoba singamanazaretha kuphambi kwethu ushembe usinikile ukuthi bhekani into engiyenzayo engehla naye emazulwini wathi bhekani angishintshi lutho kodwa kepha bhekani okufanele ukuthi sikwenze bese sithatha lonke sikuniwe ushembe bese sikwenza ngaleyo ndlela ushembe kasho ngakhona abantwana bakaNkulunkulu pho sihlulwa yini yini lena esontweni ukuthi noma ususesontweni umuntu ezephatheke kabe esontweni bese ethi ayangisaya esontweni uyini nalento enikhuluma ningamakholwa ningakholwa ningakhuluma inkulumo yokukholwa ma uyiNazaretha ufuna ukukhuluma into yiNazaretha uma nibonisana ngeNazaretha bonisanani ngokuNazaretha ukuze sonke masiye esontweni siye ngokuthula esontweni Muntu esontweni ngeke saye esontweni ngoba umphethe kabe esontweni. uyiNazaretha konke. uyiNazaretha njani uma unjani? uyiNazaretha njani uma unjani? Sithi hlabelela salapha ekhaya wonke umNazaretha ube munye. Uma ungicanulile kufanele mina ngisisho njalo sasikhule sisho njalo ngoba sihamba umhlangano nje. Njengoba kuzoba umhlangano kaJuly uma siya emhlanganweni kaJuly kukhona ozonyatheleka lapha. Kodwa ungacunuki. Kodwa ungacunuki kodwa yiba umuntu oyiNazaretha. Uthi cha uzumbambathe. Angazi ke uzungambambathe kodwa umama umbambathe inhlayisuthi. Uzumbambathe umama embambathe omunye umama. Kodwa engakuthandi komama lokhu kubambana esontweni uzumbambe umama nihamba ngapha uzumbambe ngesandla nihambe nibambane kanje ngesandla. Hayibo. Sasontweni lapha. Sasontweni lapha ya. Uzumbambe ngesandla omunye umama uzumbambe ngesandla niyapi ngomama lapho amaNazaretha kunesibuko sasezulwini lapho amaNazaretha yonke into iyenzeka lento yenzayo uNkulunkulu uyayibona lento oyenzayo umbeka isuthi uNkulunkulu uyayibona ukuthi lento oyenzayo lapha yana usikhona isibuko sasezulwini angiyazi omama kusothenga amabhayi ngoba kuJuly khona sebe wathengile ayi uyashintshwa amashe
khokheli hayi kuyashintshwa tholi ithole umama lo muntu uthole siyibhaqulile uyo madodana isihamba sizoyibuka phela thina singabashumayeli siyobuka nani madoda nizobuka ukuthi hey intethelelo yasezulwini intethelelo yasezulwini hey kukhona ubuhle obulapha ezulwini manje kodwa ubuhle obulapha ezulwini kufuneka ubuhloniphe uhambe ngendlela okuyicweca uma uhamba lapha endleleni okuyicweca manazaletha ngoba uzenzela wena ikusasa lakho ukuthi noma ngathobula isithobe sasezulwini kepha mina kuyiphi indlela engihamba ngayo ngihamba ngendlela yasezulwini le ufuna ushebe bantwana baNkulunkulu uzothi uhamba uye emakulweni phela siyahamba emakulweni nathi bayathengela mama amabhayi bafowethu amen esotweni ayathengela mama amabhayi abayithengela mama amabhayi bayathengelwa baba mina ngiyahamba kufanele bona ngishone la ngiyahamba mina ngiyokhetha engithanda ethandwa yimi ayethandwa uye ethandwa yimi ngifike ngwabeke lapha angithengi ke lodwa ngithenga amathathu njalo ukuthenga nje amathathu ngwabeke ngithi shoes mayikhethe ngizokhetha wakho omthandayo sengimthulile sazikhuluma kanjani shabelela uzongoma bese ngiyabeka la bese yakhetha uthi hayi umuntu okuthandayo bese ethi hayi boyabe nyathi hayi ngiwathanda onke yayizinto ethi ngiyawathanda wonke kufanele esho njalo ngoba ngowakhe bese singiwathanda wonke alikho ke noma lilibe bonke lipi ngeke esho ukuthi ke lipi leli kodwa ngizolithatha lo ngizowathanda wonke awamonke sengiyazi ukuthi ngithenga amamitha amangaki mhlawumbe wena wazi thenga amamitha amangaki nkosikazi wakho kufanele kwazi ukuthi uthenga amamitha amangaki uma umthengela ibhayi amen amen esontweni njengoba kubanda kangaka ungene ngiyangenako ko isigidi mina yonke indawo uzomthola ngelinye ilanga ungene phela uyabanda waNazaretha ngiyangikhulumela bomama niyezwa yini kuyabanda manje ungene umshange surprise uthi uyazi uthi nakho hawu bengithe cha ungasho ngolutho ethi ngiyabonga mkazi ngiyabonga menziwa ngiyabonga sobethu uyayizwa lento engisho uyakuthakazela umama mombekele umshange surprise uyakuthakazela kubuya lo lathando wemkokhela ngazi noma basagezwa ninyawo abantu ubuya lo lathando bengezwe nje ensukwini bengezwe inyawo lobuya lo lathando kimi begeze inyawo wathi indlovu sacela ukugeza inyawo ngakwenze njalo mngami wathi namhlanje cha ngikhumbule ukugeza inyawo lobuya uthando lo lathando elaluthanda ngalela langa lokuqala ngimbona ngicela amen esontweni ngicela namhlanje ningifonele bobaba nonke namhlanje abaganiweyo ningifonele ngizwe ukuthi njengoba kubanda kangaka kuluyisabatha namhlanje amanzi ashisazo lokugcina izolo ekseni ningifonele ntambama nene niganiweyo ningitshela ukuthi umshumayeli yazi indlo lathando lubuyile amen esontweni ilokho bantwana baNkulunkulu ushebe ufuna sithanda nini sibe munye sibe ibumba kasimende ukuthi masikhuluma la ekhaya sazi ukuthi wonke umuntu esontweni uza njengoba ethunywe abakubo bezokuzwa imphatho yasesontweni esontweni uma uzwe esontweni kufanele uze esontweni noma usuhamba wazi ukuthi esontweni uyazi ngifike ngajabula esontweni namhlanje ngifike ngakuthola lokho kade ngifuna esontweni namhlanje amen ilokho bantwana baNkulunkulu esize ngakho ngiyabonga isikhathi sesabini Nkosi futhi siguqa kwabancane cela inkosana izoshabelela kahle ihlabelelo sokuvala. Nkosi yakubusisa. Amen.
angizwanga ukuthi ihlabelo sukuba 234
sonke.